so mfathi ngorose sporana ishashazi ngazo sebuya singathithi about to go down. Sijathi lento look I mean sengithi lockdown manje. Holy. Ngikhuluma ngento ngingaza ukuthi lento yabantu bokufika ukuthi abahambe. Hey, zanza kwethu usekude yaphambili kubuya singathithi it's the end of the beginning. Actually, that's what we call it. Ngifulele inkulumo yakhe lapha no Jensen lapha esho khona kamnandi esho khona ukuthi hayi bo ehulumeni. Yabona labo 600 million. Okhiphile. Hayi kushuthi kuzomela ukuthi ube no 600 million abaningi and this time uthi imistake enenzini ngicabanga ukuthi nina sizoba national shutdown. No. Iseza into enkulu onje manje kusakhida amathwasa manje nakusa-edi kusamanzi phansi kodwa into ngempela iseza holy it's going down baby, it's going down baby. Ngifuna ukuthi uzwe lapha no Jacinta ukuthi uthini uthi it's going down baby, it's about to go down baby. Angithi uhulumeni uthe sine shutdown singanayo besinganayo sine shutdown namhlanje kodwa ke makuhamba nje noma 3 months silokhu simasha uhulumeni ongasiphenduli izoba khona i-shutdown. I-shutdown futhi akubona ke lokho kade nikubona la. I-shutdown ngeke kunyakaze lutho. So siyayicelela nje kuhulumeni wethu ukuthi njengoba sisacela Nkosi yami sicela bahambe. Angithi angifuna ukubashaya ngithi